Eh sanibonani. Nasi esinye isihlahla singivimba futhi bafowethu. Singitshela indaba enkulu. Kuthiwa nginitshele ukuthi hey wena. I-insure imoto, uyi-insure indlu, uyi-insure ifenisha. Kodwa ungayi-insure impilo. Nguphindele. I-insure imoto, uyi-insure indlu, uyi-insure ilokuzana ifenisha. Kodwa ungayi-insure impilo. Alela ngikutshele. Yabona wena o-inshoriwe impilo yakho i-inshoriwe usuyafana nemvu yomhlatshelo ungizwile athi ngikuphindele ngithi mina wena o-inshoriwe abafike kuwe bafune i-ID yakho bathi bayokufaka ku-insurance life insurance usuyofana nemvu yomhlatshelo akusho mina kusho lesihlahla lesi engime phambi kwaso sithi ngikutshele kanjalo hayi ungaphika uma uphika kodwa iqiniso nawe uyalazi angithi angibongeke.